leya nto leya oyifake lapha esikhujini laba siphemiseka kwakhumbula Yes. iwona manje lawa ayavuthwa njalo lapha esikhujini ekugcineni emva kweminyaka emithathu Mkhulu, baba uSikhukhula njani Baba. sithanda ukwamukela again kulolu hlelo lethu African Untold Stories. Yeah. Sisaphinda sisadingida nje izinto ezithinta impilo zabantu Kunjalo. nemgilingwane ekhona isenza singama Africa namasiko nezinto ezifana nalezo. Ngiyakuzwa. Mkhulu akuhlelo Dabini asikhulume ngesithwalo ke manje esiyingozi. Angazi noma ngizothi isigubhu noma isithwalo angazi wena ngwangizazi lento wena uzongilentuza ukuthi asikhulume ngesithwalo asikhulume ngesigubhu esiyingozi kahle kanjalo. Okay. Ngoba sesike saxoxa nawe ngelinye ngasixoxa ngalesi esikade nje sisenze singenabungozi singahlala samadlozi singafune kubikwa singena esibikwa esingafune izinto eziningi sicashiswe. Asiqhubeze lapho udaba. Lezi igubhu lezi ngasho ngathi zinhlobo ezintathu. Okay mkhulu. Lesi esiphakathi nendawo siyiso isithwalo naso. Isigubhu yebo. Kodwa ke isithwalo singanobungozi obuningi ngoba uma sowumdala wena sikulungele ngoba sivala inzalo zesithwalo leso. Ha. Into engiyenza mina mangihlanganisela imithi yami le yonke ngayifaka kweliswela leli. Phela iswela yilokhu. Okay. Yeah. Mangihlanganisela imithi ngafaka kweliswela yonke. Qede lapho kuphoqa ukuthi ufaka ama-sperms yakho lapha phakathi. Wesilisa wesifazane kuyefana. Kufanele ngene lapha phakathi. Okay. Uma kungene wona lapha phakathi la esikujini yilapho ke sowuvalelekile wena ukuthola umntwana. Okay. Nangomunye unyaka. Kwanje imizwa yakho isebenza njengoba isebenza nje njalo konke nje kuhamba nje kahle kodwa nje manje ngenxa ukuthi uzofaka igazi lakho la ayibesatholakala enye ingane kuwe. Yebo. Manje leso sigubhu leso yiso isigubhu sesibili. Okay. Sona asinayo imininingwane eminingi ngaphandle kokuthi nje sivala ukuzala. Okay. Ufika ke umuntu la kimi ethi hayi mina sengilaze senganeni ngoba akusithi ingane beyiningi hlupheka. Okay. Ngoba ngifuna sona isigubhu leso ke ngiqhubeka zayikho ngisaphothele zayikhona ngiyamenzela umuntu. So umgozi baso noma ke singathi ukuthi nje sizivalela inzalo. Phela nje. Akukho okunye. Asithi mhlawumbe uma umuntu wesifazane uyenye umuntu wesilisa noma kokwenzeka into ngokuphazamiseka zayikhona cha akwenzeki lutho. Akwenzeki. Phela nje sokumewe nje ukuzaleni nakhona futhi imizwa isasebenza ukuthi vele isebenze. So mkhulu lesigubhu lesi sikhuluma ngaso manje kunesikhathi mhlawumbe esithile ozothi ay ngo10 kumele ube sendlini uyoxoxa naso o ngingahamba nje. Ungahamba nje asinamkhomo enjalo. Mhlawumbe mekuthiwa manje ngiyahamba njengoba ngilanshi kamhlabeni ingane ngisazohlala u5 days sishiye lapha endlini. Akunkinga Akunkinga ngesithiwa sesiyakhala ke manje. Kuphela ngokomthetho wakhona uma usuka uyakhuluma. Sitshele. Ya ukuthi ngoma nje lento sifunani isigubhu sifuna kunjalo ekuseni usikhulumisa ngoba wento sakho ufuna imali ngento yakho ethile oyenzayo. Ya manje unesaluni njengoba unesaluni manje lapha ekuseni uyavuka sigoqoza la uyakhuluma etamafutha uyakhuluma manje ufuna ukugcola abantu manje ukusebenza ubese uvuka manje lapha sesithubula lo msebenzi loyo esikumemezile. Simalini lesigubhu omkhulu lesi esiphathini nendawo? Su-30,000. Kwanje kuleli gama ngelishilo uqaleni angalishintshe. Angibheki iphakethe lakho. Thatha uhalf wemali. Sekuba unembeza wami ngibuye ngizothi umkhulu wazi wangisiza. Ngeke ngiyaqedela umuntu njengoba su-30 nje ukuba 15,000. Ngikunike sona uhambe naso. Lo 15,000 umunye. Usazophuma kubudget yakho. Uyophuma emandleni yalesigubhu. Yebo kunjalo. Ngoba siyasebenza. Kanti lesi esikhulume ngaso uqaleni izolo lesi yiso leso esu16,000. Okay. Leso su16. Lesi samadlozi. Su16 leso. Njengoba su16 nje fanele ukhiphe u8. Okay. Yeah. Phinde ke
kukhona ezinye imadlana ke ezinye wasathi siduli yes isiduli mkhulu kunalezi zihlalo lezi zasema-office zamasonto iphenduka yabona mkhulu ngosiko lwami lapha umsebenzi uphethe esidulwini lapha nifike sathi isihlalo lesi sisigibeze phezulu esidulwini okay bese siyawena uhlale phezulu la kwesidulu ngo-right wakho ubambe u-200 ohlangene okay la kusinxeleni ubambe u-100 okay bese kuthi la kophozo bakho la faka u-50 faka u-20 bese kuthi la ekhanda faka u-10 no-5 no-2 neshumi 18 ya manje sowuhlile kulehlala kanje manje wena ubambe lezi imali yabo lapha ke manje soyagcatshwa ke manje soyagcatshwa moshawala izinhlanga azazibi iningi kuba inhlanga nje zimbalwa ezikuphakamisa umsebenzi kuphi phezulu kwesitulo okunye engakwazi ukuphonya ngawulinganisa khona okunye okunje nganalokho khona okunye njenganalokho lokhu abantu yabona iphakethe libovuleli mawunezitha ngikhanda iphakethe lisho uma ngabe ufunde inhlanhla ngikhanje linjena ngendwangu emhlophe kodwa okay ya mase ikhandela into nomuthi wakhona ufaka esandleni ukhulumise wena qeda ukukhulumisa thatha 20 rand ushuke uthi mhlawumbe athi ushuke uthambe sigoqe no 21 rand imali sifake kulento le bese sizayithungela kanje uyibophela ukhala okay lento ilekelela manje ukudonsa imali lezi ikubulula zona ukudonsa imali so kuyahambisana yebo kuyahambisana usemzimbeni lo uhlele ekhaya lo okwesithathu ngiyakhanda nalokho amafutha ya ibhodlela mfaka umuntu manje la idlisa awodwa akazongena lapha la ngizofaka umuthi nje la bona umlomo omnandi labo ke nawo konke lokho ufaka yonke into beyimithi la ukuze nakho ukuthi kanje ukugcobe so lesigubhu sihamba siyiset sinento ezithile esihamba nazo akuvele nje ukuthi ngithatha isigubhu sodwa bese ngihlala bese ngisibeke endlini ya usho impela hande yabona ngala abasafani manje yabo hande abafani sokumuthi phela manje la hande yabo sokumuthi manje manje lesigubhu lama ngidwasa amanzi amafutha uyaquza ugcoba ngapha intambo ila ukuwena ngapha isigubhu esiphilima zamasiko ngoba ngitshela so lesigubhu lesimkhulu asinankinga mengumuntu oyijolelayo nje oyilalelayo nje sinenkinga sinayo ngoba sidinga ukuhlonishwa kanjani na before nilale nomuntu kulendlo yakho maku-one room fanele ukuthi usivale singaboni ma usivala laphana umoya waso saphuma ngoba umoya waso uyaphuma uyasabalala udonsa manje abantu manje mawusivalile basimile mawusivalile uqhubeke kwenza imikhuba yakho yonke yenzayo qede lapho thela amanzi kuseni ugeze mawuqeda ukugeza futhi mhlawumbe usengajikajika nje phandle kancane mhlawumbe 10 minutes ugeze wagqoka ngithi mhlawumbe wadila nje 10 minutes bese uyabuya-ke manje uzokhuluma udaba lwakho esifundini sakho yebo kumele ihlale ngale yabhizinisi yami le saluni ngeke ngihambe ngiyoyibeka esaluni kumele ihlale kwami ma ku-safety yasibeka bukahle lakhona okay akunkinga siyahlala nakhona impela yebo okay ile sesibili-ke lesu-30,000 sesibili asisebenzi ngisona ngamadlozi sisebenza ngemithi-ke straight imithi straight ya nanokuthi leya nto leya oyifake lapha esikhujini lema siphemiseka uyakhumbula yes iwona manje lawa ayavuthwa njalo lapha esikhujini ekugcineni emva kweminyaka emithathu kuyaphezulu kuyoba sekunjengathi manje umuntu lesigubhu ohlangothini lokuthi yobe siyakuvikela futhi kwawena siyakubonisa manje lo muntu sekulanto lo ketshezi ofakile kusho ukuthi ngamanye amazwi ufake esiswini ngamanye amafoni ufake esiswini so uyavutha manje umuntu manje angithi
Ugcina manje lesigubhu lesi sikwazi ukuvikela sana ukutshela nje neyinto engasenzeke so lokho njalo uphupha njalo ugcina lesigubhu. So uma ngumuntu onezitha mhlambe ngizofuna ukungibulala nokufuna ukungitshela ukuthi khona ongasekwenzeka. Kodwa manje inkinga ngalesi siyokutshela kusukela eminyakeni emithathu kuye phezulu. Ukudonsa siyadonsa 15 days izigubhu zami zonke la ekhaya 15 days yaqala ukudonsa. Okay. 15 days yaqala ukudonsa kodwa lesi siyoqala ukubikela izinto emva kweminyaka emithathu. So mhlawumbe safuna ukufunda sikujwayele ushilo phela wathi uketshezi kusavuthwa loketshezi uzakhandi kumuntu once lwakhandeka seniyakhonecta seliyakwazi ukhala kuxoxela ukuthi kunento ekanje engenzeka singangitshela ukuthi ngashona nini noma singangibekezelela singanginikeza into ecishe ngakhona ukuthi usuyahamba emhlabeni ke manje noma sekusondela. Anginalo iqiniso lalokho kufeni. Okay. Kodwa nje ezitheni nokuthi kusasokwenza malini. Siyakwazi kuyenzeka lokho. Kufika abantu manje kanje yonke into sekwazi ukutshela. Lezi zinto zenzeka ngephupho omkhulu. Sifika nje ngephupho. Kade kukhulumayo sona. Yebo. Kuba njalo. Okay. Esesithathu asisihle kahle. Okay mkhulu. Nakuba lezi zigubhu zontathu ziyalamana ngamandla ufaka imali. Okay. Simalini ke lesithathu? Su60. Ake sho ukuthi uyisona sokugcina sakho. Ukhipha 80. Okay. Mkhulu asihlalo dabeni. Lesigubhu lesi sifuna igazi. Lesigubhu lesi sifuna igazi. Sifuna igazi ngoba manike. Engathi uthatha isigubhu mngana sekwakho. Ufike wenze ushisa impepho wenze ukuthi ubamtshene wona sihlale. Emva kwalokho kuzophupha wena. Sikutshela isigubhu sengifuna ukusebenza manje. Inakuzani ilokho ifoni yami ukuba injengana le manje smartphone ukuba ifoni enkulu nje angazi lasifika baphela phela kwifoni lokho kade fona omunye usisi izolo ekseni kwa ukuthi mina ngisemazini nje ngiyageza ngizela ukuthi ngiyile emcimbini wami ubuya ngifona manje ngisedrobheni ngale nkulumo sasikhuluma yona elesigubhu esikhulu ukugcina ungapha kuZulu ngazi ngaba kushowa kuzo ndawo lezo. Kade ngitshela manje kuseni iphupha ungizwe izolo kuseni iphupha vuke nalo. Isigubhu sesamtshela manje ukuthi sesifuna uphamisa manje. Sinikeza umsebenzi. Uyibone kwazi kwaba kabili inyoka. Ufuka wayibona inyoka ebusuku loboke ephusheni waphaphama waphinde walaphinda wayibona futhi. Ubusho ukuthi manje sifuna ukusebenza. Wayithathe lesigubhu lesi. So isigubhu senyoka lesi mkhulu. Ngiyayibona ngamehlo inyoka. Uyayibona ngamehlo. Kodwa ke manje ngiyaphazama. Uyibona ephusheni. Okay. Uyayibona ephusheni. Ngiyaphazama ubona ephusheni. Wena unginikeza isigubhu hayi ukuthi sifike endlini siphenduke sibe inyoka. Sibe isigubhu nje right through. Uyibona ephusheni yebo. So kuyenzeka ukuthi so asikho omkhulu isigubhu ukuthi kuthiwa ngihleli nenyoka endlini physical inyoka noma mhlawumbe la kuwena akwenzeki ukuthi inyoka mhlawumbe nje inyoka nje angikwenzi kanjalo. Okay. Anginako nje kunjalo impela. Okay. Ngoba futhi ke akwenzeki kumbani lezi nyoka izinto nje ezilakula mthuthu. Yabona mthuthu? Lezi nyoka lezi abafothi bayigaqa bayenza yonke imikhuba yenzayo. Lezi izinto amafeki zenyoka lezi. Okay. Inyoka nje sithi ehlala endlini. Ngihlala endlini. Inunu ngempela le nto leyo. So asikho isigubhu omkhulu ekuthiwa phela akuhle kuthiwa okay asingase isigubhu ngasithi isithwalo senyoka. Kanti mekukhuluma ngesithwalo senyoka sekukhulunywa ngani because mina ngicabanga ukuthi ngiyafika la kuba usikhukhulu nginika inyoka ke sengiyoyifida amaqanda ke. Okay manike. Esinye senzeka la isigubhu akuyona futhi inyoka hlala la endlini. Uyabona la kulendlu. Lengalo. Lela ngikhandele yona lo nyoka. Okay. Ubukile phakathi? Hayi sikasingena. Okay kunomgodi lapha. Hayi ngizongena. Ngikhande lapha ni emfuleni. La kade ngibe khona. Okay. Sokube nenkingana manje kube nabanye abathi khona ngapha afaka ezinye zabo. Bafaka inyoka nabo. Manje sangaxoxisana
thina abanikazi balezi zinto kumase kunenkinga na-ke manje lapha manje into engishodelane ngawo nje la edrobheni futhi amathayeli amnyama amathayeli bathe bazongisemhlaba abuya amathayeli amnyama abuya wona ngilapha sengixoxa into encane lapha ngifake wona phansi nomuthi wakuzokudlala phansi la ukuze manje amanzi angavuzi bese ke manje lento mhlawumbe emva uDisemba nje ngoba sengiqedile mana ke mkhulu uthi kulendlu lengala lengibonile impela usuthathe ukhandele yona inyoka ukuthi sibende imali nangazi imali enkulu lapha ngokuzukulela umuntu lapha so iyona nyoka ke lena ke sibona ngamehlo ke engqondo phela ke manje leya ngoba kuyami futhi ngofaka nje yobe iphansi emanzini futhi uma yethisa abantu yobe ufaka mina ngifaka amanzi amaningi ufake yona ilande ngendlela isiko lami ebusuku ngibuye ngifake lapha ihlale lapha ikuphi njengamanje ngoba sikhulu isemfuleni la engithi manje sikudusisana manje eyani kusiza ngani mkhulu yonyoka nginalo usizo luningi kakhulu ey'ntweni ey'ningi ngiziripota kuyona mina ureporta kuyona sibambisana nayo nje ey'ntweni ey'ningi ukuthi la kunje la kunje la kunje so uthi kodwa inikezwe abantu abafana nami abafikayo ngizothi ngizocela inyoka mina ngikhandela lesigubhu lesi ongikhanda sona ohlangothini inyoka ayiphuma nje kwisigubhu phuma kwisigubhu ngeke uhambe nawo nje kanjiya yona mhlambe uma sesijwayele isikhathi eside uyinyanga mhlambe nawo sihlazana isikhathi eside kungenzeka mhlambe ngigcine ngikuyise kulowo ndawo cha ungizwile umbuzo wangiphela asikhethi sona umuntu sitshena wena mnikazi ukuthi ufuna ukusebenza manje wena ungatshena sona ukuthi shaya usibanibani futhi nawe usibanibani ukhuluma ngayo loyo wena uwefamily okay kumele kube wefamily yebo ngoba manje manje wefamily uyile sibongo phela sakho kosho wena kuso ukuthi lethu ufana nephushena ngithi uvuka usho njalo bese soshayela yena lo muntu uyifika lo muntu lo ngendlela esichuze hayi ukuthi akumina kumele ngiye mina ngiyoyibambela yena ngingamthinti umuntu okay awumthinti but kuyobe sekwazi mina ukuthi yebo futhi ke vele phela uhlala ungakwazi lo muntu mayengena la uza kuwe njalo ngenkulumo nikhuluma nobabili sesebenzela mina manje uyabona nje manje ngaso sonke isikhathi ufuka uyakhuluma nawe uthola impendulo zakhona zonke udunje emsebenzini seniyaxoxisana ukuthi manje kudingeka imali kube nje kwenziwe lo msebenzi njengokuthi nje ongasuka la ufike noma egarage ufike mhlawumbe ubuka nje ngaphandle ngithi uyibone le moto ukuthi le moto mhlawumbe 150,000 ubuye uze ekhaya ufike ukhulume la ukhuluma manje ukuze ubuyela lapha ubone khona imoto ngithi wena ufuna ngo100,000 kodwa yona yi150 yebo ukhulume la ukhulume uqede khona magama uma ngikutshene wona uhamba uye lapha bofike bekuvumele sengixoxe nesigubhu sami ke lesi bofike bekuvumele kule mali eshoyo kule mali le eyi100,000 unayo so ngiyakwazi ukuthi menginaso eminyangeni ethile ngifika kuyona bangilalele bazi into engishoyo yilo kwenzakalayo siyenza imisebenzi eminingi futhi hayi ngithi nanga mhlambe isihlobo sakho imingane kunecala uyakwazi ukukhuluma kusona umgcobise ehambe ecaleni lakhe shabalala icala mangingaba ke manje ukubulala umuntu kwenzakalani mina nalesigubhu ngesisasebenza siyawenza umsebenzi uyancipha okay awenzeki njengezinga laso siyasebenza kodwa uyancipha umsebenzi so asidelive ngendlela ngiqonda ukusho ukuthi mangithi uyancipha mangimele ngithola u30 sengizothola u10 into enjalo kuba into enjalo ngoba manje asiphelelanga kahle so-ke lesi-ke mkhulu lesi-ke kumele ngisibike uma ngabe sengidlula emhlabeni lesi-ke sona-ke manje ofaka ungcotshwe naso lesi-ke mangusho naso plate lesi njengathi la emakhaya ngoba singobana khona la emakhaya ngithi asinayo inkambi esingokuzona kuyona
right umuntu mangabe efile ufika kumpholo umgodi loyo kufakwa ibhokisi bafaka ibhokisi kuyagqitshwa futhi umgodi maso begqibe mhlawumbe kangaka. Okay. Ya begqibe kangaka sebasila manje lesigubhu manje lesi basifaka bayakhuluma basifaka hayi hamba nomuntu mathatha into yakho hamba nento yakho sebaqhubeka bayagqiba. Okay. Kodwa ile bhizinisi le esasiyenzile ayishabalali. Umndeni wami uyaqhubeka. Uyabona nje kuleli zinga mhlawumbe ngingalinganisa khona ezinye abanye abantu bayenza izinto ezinye la ekhaya bese kunemoto ezu-8. Uma ngabe lo baba sefile enye imoto yashayisa enye bayintshontsha enye lo cha kuhamba nje ngendlela nje. Awumoshekile. Yeah. So bangasithatha bangilandela if befisa ukuqhubeka nazo. Umgomo uthi ngcwatshwe nazo. Kungawukuthi wazile ukuthi bazi mina. Kodwa kuba kunzima ngoba phela manje kufanele mabazi mina kwasindana manje kunemfihlo soyenzekile ekhaya. Mhlawumbe ethitha ubhuti walo. Mhlawumbe kulezi ngane yalingana ingane. Njengoba lezi ngane ziwu-3 mhlawumbe kwadlule yodwa. Kusale mbili. Uma kusale mbili manje uma ungaqhubanga isibindi kuyasinda lokho. Ngize ngathi mina komunye akakhandi safety. Akhandi safety ungaphe egoli. Akhandi safety akhandi safety esifake evali sikhe ulahle. Yeah, kunencwadi lapha. Yeah. Kunencwadi inamba yabo ne-direction ezala ekhaya yonke khona lapha phakathi. Mesho abeke athatha ukhawulahle ukuthi bekwenzeka something. Baqhekeza. Sebaqhekeza manje. But mengabe esilentuze esaphila uzokhuluma kanjani naso? Mesivalela manje njengoba uthi akafake akafake i-safety mesezoshona noma manje okay hayi isigubhu. Ufaka imfihlo lapha ya. Incwadi la nje abazali sebethanda lento zabe sikhuluma ngalo ngesikhathi mina beke lapha ya. Ngesikhathi sokushonile sizula sibheka la umabi ushedi. Ngenkathi inyanga leseshona noma lo muntu seshona kodwa isigubhu angithi. Kusala ke manje laba sebavula la. Baqhekeza. Na incwadi inamba babo sikhukhulu. Bathola inkulumo kuphela la ekhaya abantwana nami la. Impilo manje siphila kahle kanje kunje ngonyaka othile lande lokhu nalokhu wama kanje kwafa noThemba ukubona uThemba wabulewa yilento ya abasakwazi labantwana ukumshaya umkhize ngoba sofile. Okay mkhulu abasakwamshaya umkhize ngoba sebodi sadabona ukuthi yini manje bayenzayo la kulesigubhu lesi nale nkulumo befunda la. Okay yeah. Mkhulu ngicabanga ukuthi mhlambe ususineke ulwazi olwanele ngalesikhupha leso khona ungefuna ukuku-add ngaso. Ucala mhlawumbe ukuthi asikubuzanga sikukhavanga ngendlela. Hayi. Kimi la kunelekile. Kwanelekile. Umkhulu uthe